Ekuserious ngicela ungisize lana ntwana yami. Hawu wena Maqomoza senintwana yakho mina kusukela nini manje? Hawu mina nje senintwana yakho manje. Awu mfethu awukahle Rasta ndoda, sicela ungisize lana ish. Cela ungichazela kahle chapter 5 hey. Ngibona ngathi classini ubu-understanda kangcono wena ish. Yakhumbula mina nincenga nithi nje nanidubula. Wathini wena? Manje usufuna nikusiza ayineka ayi. Awu ngiyacela Rasta ntwana yami, awu yazi mfethu siyabhala Friday. No-DP wami uthi uyabheda ndoda hey. Hayi mina nje nanifake enkingeni zakho mina ngeke nanifake nje. Anithi wena uhlezi ufaka amantombazane lana namba wona kutshengisa kufundisela ayineke. Yabona Rasta ntwana yami ungangisiza la. Ngeke ngiphinde ngidubule boy nasi ngeke ngiphinde. Ngempela neke usanidubula. Ya ngiyakuthembisa boy, never nje ngeke ngiphinde. Hayi kodwa wena Maqomoza nikuthembi wena mase nikusizile uzoqhubeka futhi unidubula anikuthembi. Hayi ngeke Rasta ndoda, futhi futhi ngisenkingeni kanjani boy ish. Ngicela ntwana. Awu Rasta bond ayingilahle wentwana yami. Awusengalahla woko bonke abantu. Awu Rasta ayingilahle wo. Hayi awuthi nilale nicabangisise kahle lento ayi. Ngizokubona ekuseni ndoda ayi sobona ekuseni. Kusho jengo kuphumdala kusho njenge kehle dala kusho